Isigcawu sekhomishana siqhubekile nokulalela ubufakazi obumayelana noGeneral Khan naphezu kokuba abameli bakhe bekhale ngokuthi izinsolo ezenziwa kulobu bufakazi ikhasimende labo alikwazi ukuziphendulela. Bazwakalisa ukukhathazeka ngokungahlinzekwa ngemininingwane yobufakazi obuqoshiwe ababuchaze njengobusha obuhlobene nokugqekezwa kwekhaya lentatheli yeDaily Maverick uMarian Tam okwenzeka ezinyangeni ezimbili ngemuva kokuba ishicilele udaba olumayelana nenkohlakalo ngethenda yempahla yokuvikela ku-SAPS. Imiyalezo kaWhatsApp phambi kwesigcawu ikhombisa ukuthi uKhan wayengeneme ngalombhalo. I would prefer that he is present so that he can refute the evidence, but right now he can't. And factually, and if I may draw from a colloquial expression, they're kicking him while he's down. Ikhomishana ibisicubungula ingxoxo kaWhatsApp phakathi kukaKhan kanye nosomabhizinisi Ismail Vali oyisikhulu senkampani KZN Motorspares eyayigaqela ukuthola ithenda yezingxenye zezimoto zombutho eyabe ingaphezulu kuka-54 million amarandi. Ohola ubufakazi u-Advocate Hasim enza izethulo utshele isigcawu ukuthi izinhlelo zale ngxoxo kwakungukuthi noKhan ahlomule kule thenda. Uveze nokuthi uKhan wayehlinzeka lo somabhizinisi ngolwazi oluyimfihlo lwangaphakathi emaphoyiseni ngenhloso ukuthi ahlomule ngamanye amathenda. We see Mr. Valley sharing information as well with General Khan on issues of the purchase orders and the buyouts and requesting assistance from General Khan. We see that that Mr. Valley talks about him and General Khan stashing the money, getting a big slice. Isigcawu sizoqhubeka kusasa.